ngazi date inyanga ngazi nokuthi kwenzakalani. Mangase kubalisele, you will think ukuthi I'm talking about something that happened yesterday or last week, but it has been over 30 years yenzeka. But it's fresh lapha kimi. It's fresh, ikhumbula all the details. Ngiyazilibala into eningi, I think ngiyangazi uyavuka manje ngiyalibala, but that one angiyilibala. No, ngayikhohlwa zonke ezinye, not that one. Kwenza isimanga empilweni yami. Angibonge igama likaJesu. Siyabulela kakhulu bathandekayo, leadership nomfundisi nebandla lonke ukuba uma bethandaza enkosini becela kuye ukuthi ibaphe ezisebenzini zayo esensimini ukuthi siphi isipho esingeza sizolekelela ekwakhiweni komzimba kaKristu, bese ke behlangene nomoya ongcwele kube kuhle kubo ukuthi sibe khona. Sesifikile-ke samba ngomsa kaNkulunkulu, asizethembanga thina kodwa sethembe uNkulunkulu ohlala kithi noNkulunkulu ohlala kini. Siyabonga kakhulu ngalokho bathandekayo, asikuthathi kancane, you know. Abanye mhlambe baye bangakholwa mangithi lonke ithuba lokuma phambi kwabangcwele ngikhonze ngezwi lisha kimi. Every opportunity ayikho yabona njengoba ngimile angiphethe experiences zonke ikhathi ezidlule. Ndiyoyika nje uma ngilapha. If ikhona indlela bengacela afundisa oyibamba into yakho uhlale phansi. You know, so every time is my first time. Because into eyenzekayo ngehlelwa inhlanhla. Ngiyacabanga ukuthi nabanye iyabehlela kodwa kuyenzeka kube khona engabehleli. Ngehlelwa inhlanhla mina yokuthi baba semusha wahlangana noNkulunkulu kamfundisi uBhengu. It was 1959 ekwaZulu umfundisi uBhengu imvuselelo zikaBack to God zikwaZulu. Ubaba wayesebenza-ke lapho-ke emaplazini hlala kubo kwamama kwagogo wakhe ozala umama. Washo ukuthi-ke usebenza kuduzane nalapho kunemvuselelo khona, wa-athenda wahlatshwa izwi-ke wasindiswa. Ngibone mase ngikholwa nami ukuthi ubaba akatholanga isonto kodwa wathola uNkulunkulu kaColosi. And nami ngaba nenhlanhla yokuthi ngingatholi isonto lakithi, kodwa ngimthola uNkulunkulu kaBhengu. I think iyona nto esenza sihluke kwabanye. I'm not saying it ngempakamo ngepride. No, it's not pride. But I know there was God. I may not know him. Unfortunately, mina ngamu Sunday school esekhulile yena. I was 8 years old. My edlule emhlabeni. So mangisemncane kakhulu kodwa esenkwazweni from Sunday school. So I may not know him, but his God I know, and his God I met.
speaking God. He's a working God. He's a God of power. So, mina kuyangenelisa lokho. Kuyangenelisa ukuthi ngidlule ekutholeni inkonzo leyakithi kodwa ngithola uNkulunkulu. Ngithola uNkulunkulu wasezulwini. So siyabonga kakhulu bathandekayo, siyabonga mfundisi, you have made it easy for me. Introduction. Igama lami lelo bathandekayo, igama lami lelo lasenkonzweni lasenkosini ukuthi umuphi usihle. Ungasabi ukusho njalo. Uhamba ufuna ukusho lonke lento eshiwo abantu. Yabona nihlale nibona kuma-poster. Angazi nami ngayibona sisemaposteni. Lento yokuhamba kakhulu abanye ke abangasiya abalendlu aba-understand. Because bangibuza ukuthi manje sibhala ukuthini. Ngithi mina bhala ukuthi sihle thwala igama lami nginamahloni ngalo ngilithanda kabi. Maye bathi ngeke ngiyabona ke phela umenyiwe limited into ongazisho awukwazi ukudictate everything. You are a guest. So nikhululeke nina ngoba ngabakithi ngabasekhaya nikhululeke nje ubusihle nje ukusho ukugcwala umlomo futhi ngiyajabula. I know it comes from love. Yabona makusho njalo mina ngibona into ongithandayo. Angibonge igama likaJesu. Asingeneni ke bathandekayo ezwini lenkosi. Sinikezwe indaba enkulu lapho kufanele sikhulume ngayo. The person, the power, and the operation of God, the Holy Spirit. Inkulu le ndaba bathandekayo sizozama umoya ogcwele yena lo esikhuluma ngaye uzosilekelela kube khona izinto asiholela kuzo kuba sizithinte. Ngeke size sikuthinte konke bazalwane. Remember uNkulunkulu or infinite. In other words, akanasiqalo akanasiphetho. Ungathi ungakhuluma ngaye manje uthi ukuthi in the next second so akasayikhona lokho kade uthi uyikhona. So silimitwa yilokho thina ukuthi singabantu thina abaqoqekile thina sinesiqalo sinesiphelo yena akanasiqalo akanasiphetho. So asizokhuluma konke ngaye but sizozama ke umoya ongcwele silekelela ukuthi nokho izinto ezibalulekile kube kanti siyathetha ngazo siyathinteka. Cela sivuleke izwi lenkosi incwadi yeziqalo Genesis chapter 1 verse 1. Genesis chapter number 1 verse 1. Indalo ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Enkosi asihlala amehlo esibule ukufunda kwezwe enkosi. Oh
Leke pasala mashata. Leke pesete leke pasala. Leke pashata repapasete. Seke papasata. Reke pashata. Lete pakasita lamasata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Bayete Nkosi. Oh, Jesus. Eke masita nakapapa. Rete keshata. Sata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. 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 Glory to Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Linamandla izwi lakho lidala izinto bezingekho zibe khona. Liyavusa obekufile. Oh, Jesus. Hallelujah. Bayethe Yesu. Zambuleke ngalo wenzele ukhazimuliswa nokubonga kwegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen, Jesus. Now ke bangcwele la sifunda khona nje ivesi le esencwadini yokuqala nevesi yokuqala is-introducela uNkulunkulu. In the beginning, God created the heavens and the earth. Leli vesi nje lilodwa liyaqala liyasimbolela ukuthi uNkulunkulu ungubani. Then noma umbhali wale ncwadi ufuna ukusixelela ukuba uNkulunkulu wenzani. Kodwa kule vesi into ebaluleke kakhulu ukumveza ukuthi ungubani. Leli gama elisetshenziswe lapha lithi uNkulunkulu okanye God ngesiHebheru is Elohim. And lelo gama liwi plural lisebuningini. Ubunye balo uma liwi singular form is Eloah. Kodwa masufuna ulenza libe ki plural uthi Elohim. So ingakho ke lapho sesiyaqala siyabona okay, lo uNkulunkulu lona yindaba abizwe kuthiwa kusetshenziswe ubuningi, kungashiwo kuthiwa Eloah kodwa kuthiwa Elohim. Bese ubuka leliya gama elithi wadala. Leliya gama elithi wadala is bara in Hebrew. Lona liku singular form. Angithi yabona ukuthi ke ngabe isingisi, ngabe isiZulu, ngabe isiXhosa sesiyaqala manje kuyabhidana. Ngoba I'm sure ukuthi if we saw translator ngokwe singular form and plural form masakha lela sentence thina benguni besizothi ekuqaleni oNkulunkulu badala. Yabo? But iShebheru sona sisho kanjalo. iShebheru sona sithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala.
but lo uNkulunkulu plural form. Yakubalekela ukuthi bengizothi iseBhelu sithi uNkulunkulu wadala. Ngoba sekunabantu abalahlekisayo manje uma bechaza ukuthi uNkulunkulu ngubani. So mangase ngithi uNkulunkulu wadala bazojabula labo balahlekisa abantu. Ngoba khona abantu abathi makhulunywa ngokuthathu bemunye uNkulunkulu bathi no uNkulunkulu abathathu abadecide ukuhlangana basebenze ndawonye. Ngiyabona ke ingakho ngibalekela ukuthi ngingasho ukuthi uNkulunkulu ngoba laba abafundisa lokho bazosike siyajabula. Kodwa ngifuna sikhumbule lokuthi lela gama elithi uNkulunkulu laphana lisebuningini. You know? So, but lo uNkulunkulu ovela igama lakhe lisetshenziswe lisebuningini munye. Mawuncwadi kaDeuteronomy chapter 6 verse 4. Deuteronomy chapter 6 verse 4. Listen Israel. The Lord, our God, the Lord is one. And Lord, the one, who Elohim. Elohim, the Lord, our God, Yahweh, our Elohim is one. Now we are igama lelamaHebrew aliqamba kamanje noNkulunkulu sebanibuleke lo nguye ukuthi he is self-existing and eternal. Lela gama elithi munye igama leseBhelu elithi elisho echad lisho one or single or first or alone. Kuye lisebenziswe unity. So, Moses ekhumbuza Israel, lalani Israel, owethu Jehova uNkulunkulu munye. Ukuthi uyi-one. Kodwa usebenzisa igama elikhuluma ngento eyi-one. Kodwa ukuze ibe yi-one yingoba iyi-unity. Right. Ngoba uJesu enza umthandazo wakhe obizwa nge-high priestly prayer, John chapter 17. He prayed more about unity there. Uthi angikhulekela ukuthi basuse ezweni, kodwa ngikhulekela ukuthi bagcine babe munye ngoba mina nawe simunye. So bese kuthiwa lela gama ke lika bara lika created. Uzobona ukuthi lela gama ku chapter 1 lo created ka bara. Ku chapter 1 usebenze uma verse awu 3. Usebenze la ku verse 1. Wayosebenza na ku verse 26 no 27. Mayithi uNkulunkulu wathi masenze umuntu. So ke uNkulunkulu wamdala umuntu, ne? Lisebenze in those verses ngoba lela gama kuthiwa ukudala okungadalwa uNkulunkulu kuphela, hayi umuntu. Ayizakona amanye amagama asho ukwenza ukudala into njengegama elingu asa, is to make or to do, no yatsa, which is to form. So uNkulunkulu ke uma kukhulunywa ngento edalwe uye akusetshenziswa lana amanye amagama asetshenziswa ubhara ngoba kukhulunywa ngento only God can create, not anybody else. Omunye umuntu akakwazi akanawo amandla ukuthi angakwazi ukuthi ke adale
ngifuna sibone ukuthi iBhayibheli lithe manje introduce uNkulunkulu sabona ukuthi hayi lo Nkulunkulu noma emunye kodwa hayi uhlangene lapha emnyeni bakhe kune-unity ekhona, you know. And then isiqala lapho-ke ukuvela indaba yokuthi kanti kahle kahle uNkulunkulu lona noma emunye kodwa iziqu zakhe zintathu. Khona lapho ngizobona nje ukuthi uverse 2 ukhuluma ngomhlaba ukuthi wawumnyama, uformless, empty, bese kuthiwa-ke the Spirit of God hovered over the waters. Oh, okay. Manje lo Nkulunkulu lona omunye odala umhlaba nezulu lo Nkulunkulu lona unomoya wakhe. Okay? Mawusuke udlulela phambili ku verse 3. Then usuyezwa noma then God said, let there be light. Oh, kanti lo Nkulunkulu unezwi. Yakhuluma. Abonke abanye uNkulunkulu laba abangakwazi ukukhuluma. Bakhona bona abantu babenzile bababheka, bakhona bakhuluma nabo labo uNkulunkulu abaphenduke. But this one unezwi. And izwi lakhe liyakhuluma. Mase uJohane efuna ukukhuluma ngebeginning ongayona le kaGenesis ekuqaleni ulizwi wayekhona. Okay. Ulizwi wayenkulunkulu. Ulizwi wayenkulunkulu. Oh, okay. Belokho yena-ke lo lizwi waba ukukhanya. Kanti lapha ku verse 3 kuthiwa let there be light nje uday 1 but ilanga nenyanga nenkwenkwezi zenziwe ngoday 4. Okay, so uyabona nje ukuthi from verse 1 to verse 3 usuyaqala uyazibona lezi ziqu zontathu zikaNkulunkulu. Yeah. Yingakho ku verse 26 ubezwa sebexoxa bangena kwi-conference uthi masenze how this one God manje mayesekhuluma usesebenzisa igama eliphethe ubuninzi ma. Right, uyabona lapha verse 2 oh nangu umoya ongcwele vela nangu umoya ongcwele enzenjani. And anything engithandayo ngo-verse 2 is that uNkulunkulu efuna ukwenza yonke le 6 days creation uthumela umoya ongcwele, umthumela entweni void, a formless, covered by darkness, immersed underwater. Hey, goes. But before he can start to enter any renovation, uti ubani uzosiyela. Bese kuthiwa no, hamba wena moya. Yeah. Because uNkulunkulu ufuna ukusebenza la emhlabeni. Kodwa manje akakwazi ukusebenza umoya ongcwele engafika. So kufanele sibone ukuthi umoya ongcwele engakafiki kusho ukuthi uNkulunkulu akaqala ukusebenza. Okay. We will come back to it mhlawumbe ngey'nsuku ey'landelayo mase sikhuluma
ngamandla kaMoya oNgcwele. Kodwa nje ngisafuna sibone nje ukuthi i-order of work or executing work kaNkulunkulu kuthiwa Holy Ghost first. Hey. Manje sefikile-ke uma ungcwele then izwi ke likaNkulunkulu selingalandelayo. Likhulume. Ngoba kukhona into ephethwe umoya ongcwele ekwazi ukunikeza imvelo amandla okuresponda kwi-divinity. Ngoba njengoba izwi lizokhuluma nje kumele imvelo izwe izwi lobuNkulunkulu. Ikwazi ukuphendula ezwini likaNkulunkulu. But imvelo ngeke ikwazi ukukwenza lokho uma uNkulunkulu ungaqalanga bangena kuyo imvelo. Ukuze uNkulunkulu sekhuluma kwimvelo kutholakala ukuthi uNkulunkulu bakho sebukuyo vele imvelo akhuluma kuyo. Ukuze izokwazi ukumuzwa besiyamphendula. Genesis chapter number 18 verse 1 to 3. Mhlawumbe ngoba nginenhloso yokusonga isikhathi ngivumele bathandekayo ngizowasho amavesi uvule nawe kuleli lakho liphethe ufunde, but I will quickly read here ukuze ngisave isikhathi. Mhlawumbe amanye ngeke ngiwafunde ngizowatolika nje ezingwabhekile lapho ukuthi verse 1 lapho Genesis 18 uthi, and the Lord appeared to him by the oaks of Mamre, as he sat at the door of his tent to him in the heat of the day. U-Abraham lokhuluma ngayo. Yabona kuthiwa the Lord Yahweh. Yelagama lika Lord, capital L-O-R-D, uYahweh. AmaHebheru alinikeze lo nkulunkulu okaGenesis chapter 1 okuthiwa u-Elohim. Mabefuna ukumqamba-ke igama base bethi uYehova. Right? Now, which is Yahweh. Then usethi-ke u-Abraham waphakamisa amehlo akhe, and then the Bible reads, behold, 3 men were standing in front of him. Uzwile kuthiwe verse 1? Kuthiwa uJehova wabonakala ku-Abraham ngasesihlahleni se-oak eseMamre. Ngaleso sikhathi u-Abrahama wayehlezi laphana, nasi isihlahla uhlezi u-Abrahama kuyashisa ilanga. Uthe mayethi ukuphakamisa amehlo wabona amadoda amathathu. Kodwa umbhalo usintroduce ukuthi uNkulunkulu uvela okanye uzibonakalisa ku-Abraham. Kodwa u-Abrahama mayethi evula amehlo ubona amadoda amathathu. Now, another deep thing here, let me not call it deep, very interesting thing. Kulama insiza kufunda uwabhekalela gama elisetshenziswa lapha lokuthiwa 3 men. Isingisi sithe men, plural, M-E-N. But isiHebheru igama elisebenzela lapha u-ish, which is man in singular form. So lamadoda amathathu isiHebheru asibabi asebenzisi i-plural, asebenzisi u-M-E-N, sisebenzisi u-M-A-N, but they are 3. Right? So u-ish is a man, an individual, a male person, who normally, umasekuthiwa ish is because that man is great. That man is a mighty man. He's of a high degree. Kwesebenza futhi uma kubizwa indoda esiganiwe, a husband naye sebenzisa u-ish.
Because once umuntu wafinyelela ekubeni ukuthi abe husband, that person now has become great. Ingakho Isaac, uSarah wayethi kubaba Abrahama, my Lord. So abona bonke abantu abangotata abango-ishi ngesihebrewu. Samuel chapter 16 verse 13. Samuel chapter 16 verse 13. Siyakhuluma ngomoya ongcwele kodwa kufanele simqale because we want to build a very strong foundation ukuthi umoya ongcwele is God. Yeah, it's God. Sinama theologies now. As kusukela from the first century, there are many schools of theologies. Amanye avele ngama Reformation, as well as the imvuselelo lezi ze Reformation. Various theologies, and in our theologies, aphikayo ubuthathu bukaNkulunkulu. And uma ephika ubuthathu bukaNkulunkulu, aphika ubuNkulunkulu bukaJesu, aphike nobuNkulunkulu bukaMoya ongcwele. In fact, umoya ongcwele bathi is not even a person in the Godhead. Bambize nge-energy. You see now, there's this thing now, ibiza nge-energy. Which I'm asking, this thing pusher if you want to do something. Say, no. This way, come what may. That energy that comes from within. Is that energy. So that's why I need Kalanjena Mova. Funamas is Kuluma, Namanda Art is Kuluma, Seven. Sounds good. Unkulu is Kuluma. And as Unkulu is not a less God. He's fully God. You know? But in Zabuna Simple, Vela. First Samuel 16 verse 18, Samuel was at Ufono Lamafuta, Goba, David, Pagativo, Koput, Bake, President Bible, Umoya, over the West and a man that was what David, Suvel and Alizola, and their Pambi. Ow! Sikumbulu Ekuluma Lapana. Ezo judge umhlaba ngamanzi ngesikhathi sikaNoah sikhumbula ethi umoya wami ngeke manje ke usahlala phakathi kwabantu ngomuntu wonakele. You see? Waletha usamcolo wabhubha abantu wasala uNoah nefamily yakhe kwaqala from Noah. We asimuzwa umoya kaNkulunkulu ebuya samgcina efika ku verse 2. And then chapter 6 says uNkulunkulu eyisola ngokuthi why umoya ongcwele sesemhlabeni. So from uNoah kushona le besingakezwa ngokuthi nangu umoya ongcwele ehlele ebantwini. UMose nje wahlangana noNkulunkulu impela wahlangana naye impela uJehova. Kwavutha umlilo esihlahleni sangasha. But what happens on Guti is God the Holy Spirit. O Joseph, Pharaoh Uti, where shall we get a man like this upon whom is the Spirit of God? But if I tell us that this child, the figure is what Joseph. So Livelela was silent, how would have let us walk out David, the young boy? Hey, boss. That was specific, but couldn't you learn as a calling what to wear? Look away from Genesis chapter 2. How now, a session was home fan. And this is Bible, Usuela, Naomi, Sabia Pambi. I message she was like, Uma Uncle to the moment, which was all seven. You Mausha ufunda indaba kaDavid ungayijahile
uzobona ukuthi kwakumele ngani uDavid kufika umoya ongcwele. Ngoba now God was starting to build a foundation for the kingdom of his son. That kingdom which was kept in heaven, kodwa ibidalelwe ukuthi yehle emhlabeni. uNkulunkulu wathi mayethola uDavid wathi hayi ngithola wenhliziyo yami. Sengaqala manje ngibeka ifoundation. But now kwase kuzokwakha uNkulunkulu kwafanele kufike umoya ongcwele. Right, angidluleke. Bengikhonze lapha nendaba ye Psalm chapter 2 verse 7 and 8 uDavid lapho ukhuluma uthi uDavid amenyithe inkosi yathi you are my son today I've begotten you ask of me I'll make the nations you know. Mawula Acts 13 verse 33 ukhotha leyo nto ulokhuzane uPaul lapho ethi this he has fulfilled to us their children by raising Jesus, and also as it is written in the second Psalm, you are my son, today I have begotten you. Ufunde Hebrews 1 verse 5, for which of the angels did God ever say, you are my son, today I have begotten you? You know, no Psalm 110 verse 1 to 4, inkosi yathi enkosini yamhlala lapho ngakusomnene ngize ngenza izitha zakho zibe isabelo sezinyawo zakho. Qhubeke njalo ethi intonga yakho yobukhosi iyakuvela eSiyoni ubuse phakathi kwezitha zakho abantu bakho bayoyinikela ngosuku lwamandla akho bembathe izambatho ezingcwele uthi njengokwehla kombethe ekseni abantwana bakho bokusha banjalo verse 4 verse 8 the Lord has sown wafunga wathi and he will not change his mind. You are a priest forever after the order of Melchizedek. Now, why but I wanted to show that the Bible have always been libaveza lezi ziqu ezintathu zokuNkulunkulu even before the New Testament. Even in the Old Testament, in the Old Testament, so all right. Basically, Luke chapter 1 verse 35. I'm going back to the Holy Spirit. It's Putu Maria Gabriel. Why is yabalanza lentombi ithi mana usukuthatha into ezininzi kanaka leyo ukuthi ngizokhulela awungitshela kuzokwenzeka kanjani kimi ngiyintombi indoda engayazi ophendula-ke thank God for that question uMaria ibuza ophendula-ke ingelosi kuye ithi the Holy Spirit will come upon ngoba lo mntwana ozoba sesibelethweni sika Maria is a new creation. It's something that is not made by man. Only God can make. Now, la uzodala khona uNkulunkulu kufanele kufike umoya ongcwele qala. Manje Maria uthi no. Like in the beginning, the Holy Spirit will come upon you. And the power of the Most High God will overshadow you. Because when the Holy Spirit is, God's power is also there. God's power is also there. As for ukuba libandla elinganawo amandla kaNkulunkulu sibe nesimo, you know, like a fig tree. From a distance, you look at it, fruit, there was no fruit. And then he cast it. The next day,
yayisibolile from the roots up. You know? So when we want to become like that, because that is the type of a church, you know, then we become a church that is doing yonke into yokucawa bethu. Most izinto zokucawa azwadinga amandla kaThixo, idinga amandla ethu. Ngoba siyazenza noma uThixo simvalele ngaphandle. Siyaqhubeka zona ziyenzeka. Futhi siyahamba siyaphambili, siya-achieve. Size sinikane nama-trophy of achievement. But amandla obuThixo kudala amuka phakathi kwethu. They are no longer there. Because lo othi maye khona leyo ndawo ke izalise amandla kaThixo usuke engekho phakathi kwethu. Mamelanga zabani. It's only a day of Pentecost apho uMoya Ongcwele afika khona ngamandla kwaba nomsindo ne. But to us as a body of Christ now, ufika ukuthi njengoba afika kuYesu on River Jordan like a dove, making no noise. You know, sometimes life ifikile akunamsindo asibona nokuthi ufikile kanjalo ke noma emkile. Asibona sifana noMose. The Bible says he didn't know what the glory on his face was fading away. What in a glory what to Israel? No. Put a veil, you know? But but that glory was fading away. But ihlupha ngabantu ke yabona ibandla lasela udikheya kula amabandla u7 uthi nje beka nginamnyango ngiyangqongqo ngiyakhonza ibandla but yena ulapho emnyango uyangqongqo. Yabona amandla kaNkulunkulu makhulu ngalendlela ukuthi ayakwazi ukusinyakazisa noNkulunkulu ekude nathi. Usinganyakaza sicabanga ukuthi uphakathi kwethu kanti cha ukude. You see Genesis chapter number 3. In the cool of the day, uNkulunkulu yeza mayifika kwi-spot esiphakathi nensini. U-Adam no-Eva labo behlangana abasekho la. And then uyambiza uyamemeza hayi ngoba wayengamboni. He was calling for accountability. Adam, where are you? Izwa uAdam uthi sizwe izwi lakho uza endlini. So while you were still walking on your way, coming to the garden, we heard the power of your voice. And then we ran away. That's not to see a reactor. Reactiswa in power. Ngoba noma engakafiki inyawo zakhe zinyathele lapho sikhona ipower yakhe iyafika yona. Hey Jesus. Yabona bayahlupa futhi abantu abaqala kahle njengathi bashupha kabi ngoba uma sebelahlekelwe i-origin they already know how to react in the presence. Oh God. So bese beyenza ke noma ipresence ingasekho sebeyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Yo, hey.
in His presence. uNkulunkulu wathi ngasinceda sibe ibandla honest. No, sibe honest. Sibe honest to us and to God. Because we can't lie to God. Sibe honest, I never just say na asayiphethe. Sibuyisele. Sibuyisele. No. Sibuyisele ayikho correct kwethu. You know? So may God help us. So ngizama ukusho lokho ukuthi ke nami ke uJesu uMaria uThixo kwenzeka kanjani athi yena hayi nje okay as long as uvumela umoya ongcwele ehlele phezu kwakho namandla kaNkulunkulu akusibekele to overshadow you lela gama lika overshadow amanye athi to envelope protect. And envelope, we use the envelope to protect a letter. A letter can move without an envelope. But my envelope, every danger of being affected by many things. It can be of your own so to keep it protected, so uthi uNkulunkulu uthi uGabriel kumele umoya ongcwele uzokwehlala phezu kwakho bese kuthi amandla ophezulu konke akuprotect njenge envelope iprotect iletter. Ngoba remember here in the womb of Mary kuzongena ulizwi okudalwe ngaye konke okudaliweyo. Ulizwi waba inyama wakha wahlala phakathi kwabantu. So God the word uzongena lapha esibelethweni sale ntombi akakaza ngahlala kokudaliweyo wagcina ekudala. For the first time lokho akudala sefanele angene. Oh Jesus. You can imagine ngoba uthi umbhalo amaHebrew nomhlaba umile nje njengoba umile usekelwe. Oh Jesus. If you believe the science, and it is science yamanje ithi umhlaba lo uyibhola and leli bhola liyantanta lapha esithubeni. Ungathi ucabanga ukuthi liyantantela nje kunama forces nje science ke isiskipha kuThixo. Uthi umbhalo amaHebrew ke uma ukuthi leli bhola entantayo lelo bhola libi phezu kwamandlesi. Oh Jesus. Amen. Glory to Jesus. Ngoba uNkulunkulu uzoqala into enje engakazi bekhona ukuthi uNkulunkulu abe inyama le ntombi ukuze ingabulawa amandla kaDisi. Oh Jesus. Kodwa amandla kaMangcwele ambambe njalo. Protect. Ukuze ubaba athi mayakha indodana eyakhela umzimba. Uthi umbhalo amaHebrew imnikelo nemhlatshelo awuthokozanga ngayo. Uthi you made a body for me. So kule ntombazane we see uElohim ephelele entombazaneni. Oh Jesus. Ulizwi uhlezi lapha for 9 months ulindile ukuthi umzimba wakho udevelop. Izandla zikaBaba ziyawenza lo mzimba. Oh, angithi Jesus is the last Adam. Oh Jesus. Like the first Adam wenziwa ngezandla, even the last Adam. Kodwa manje yena ke akusathatha umhlaba manje. Izandla zikandikhoyo. Oh Jesus. Phakathi in a womb of a girl. Oh Jesus. Bayethe Nkosi. The Holy Spirit has to cover this girl. Without amandla kaMangcwele ivikele le ntombazane. Oh Jesus. Bakochitheka bonke. Amen. You can imagine uNkulunkulu omkhulu nezulu lisihlalo umhlaba isenabelo senyawo. He had to squeeze himself. Angene, I don't know what is the size of a womb. But kufanele angene wonke. Oh Jesus. Oh hallelujah. Ngoba kufanele kwakhiwe kudala into entsha lapho. Amen. uNkulunkulu abe nomzimba wenyama. Thank you Jesus. But the Holy Spirit was there. He was involved.
No, so you come out as a sushi. Oh, But may Jesus. God help us. May God create a new thing. Oh, Jesus. Makadale into iswe mayibonanga nendlebe ngayizwanga nenqondo engayicinganga. For him to be able to do it, kumele sivule umnyango umoya ongcwele. Oh, Jesus. Umoya ongcwele angene phakathi kwethu. Sibone futhi ukuthi ungenile. Angithi thina sinabantwana bendoda. Ngo-45 ekhala lo msebenzi waqala ngomoya ongcwele. In that story ka-45, interest yami ayikho ukumetha kwepaint. Interest yami sekutheni umthandazo wakhe uthi uma Thixo labantu ungababhabhathisi ngomoya ngibuyela amazulu kusho ukuthi awungithumanga. Oh, Jesus. Ngiyibona ipaint. Mina ngibona inhliziyo yomkhozi kaThixo Oh, ethi Jesus. unless the Holy Spirit comes over these people, you have not sent me. Now, uzanjani-ke abantwana bakhe bahambe ngokungathi bathunyiwe kodwa umoya ongcwele bengasamboni. Oh, God. Umungalosi wakhe, unless the Holy Spirit becomes evident in my work, you did not send me. Sithunywa ubani thina esambe umoya ongcwele engaveli. Oh, Jesus. Bani osithunywa? Oh, Jesus. Because iBhayibheli ifundisa ukuthi la uNkulunkulu ezosebenza khona adala izinto umoya wakhe is there. Oh, Jesus. Now uma ungcwele singasamboni lezi izinto esilokhu yiqhubeka siyibona sithi that today sekuwukuthi next month sekuwukuthi umnikazi wenkonzo engabonakali sisaba ngobani ubona osenelungelo lokuzala izinto. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Sincede, yes. Ngokumoya ozalayo ebandleni lakwa-Antiochi oPaul benoBarnabas bazalwa nguye wamisa inkonzo iqhubeka. Hey, separate for me Paul and Barnabas. Oh, Jesus. No. Kulibe khona i-evidence kamoya ongcwele. Kulibe khona. Umasingayiboni asibuyele emuva nathi siyokhalela sithi leyo mini wadla ngayo ayiphinde nakithi. Angithi leyo mini ifika after instruction ethi ningamuki eJerusalem hlalani. Thank you, Jesus. Berathe go ye therefore. But before you go, stay in the In the city. name of Wait for the Jesus. promise Bayete, yes. of my Father. Wait for the Holy Spirit. Do nothing unless Oh, Jesus. it comes from the Spirit of God. Oh, Jesus. Oh, Jesus. People are praying, where was Kumbula now? Oh, Shataka Papa Sa. We do not remember Okay, us Pasi. and revive us in our day and Thank you, time. Jesus. Says, listen, they need us is anxiety, but where is God the Oh, Holy Spirit? Sata Papa Cannot Sa. you wait for? Eke Palama Sata Papa Sata. Why is Yambana people about Oh, Jesus. singasalizwa liyamoya? Bayete Ngos. Ngoba lo moya liklike lona. Asidibanisi nelabantu. Is a standalone way. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Eke Pasata. Will you revive us again? Thank you, Will you Jesus. send the rain again? Oh, Jesus. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Sawuphila kanjani kulo mhlaba onje? Sawuhamba kanjani? Oh, Jesus. Uma sesizophenduka sifane nabantu basemhlabeni.
Ngoba it's only God, the Holy Spirit. Owakwazi ukwenza intombi ikhulelwe kungazange kungene sperm cell. Oh Jesus. Bayethe Nkosi. It can never be repeated. Noma isayensi ikwazi ukuthi owesifazana angakhulelwa engalalanga nendoda kodwa cha kufanele kuthathwe isperm cell sendoda kusetshenziswe imshini siyofaka esibelethweni. But this girl was kosher for 9 months, but akaze kungene sperm cell. Oh Jesus. Because it's God, the Holy Spirit, who will make us to be a different nation, a holy people, peculiar people. It's God, the Holy Spirit. We are not going to tell us Oh Jesus. Am I telling you? Oh Jesus, Jesus. Oh Jesus. Man. Oh Jesus. Even in this moment sizawuthandaza kodwa kusaqhubekeka kufinyelwa kuyabekeka emoyeni wami that I wish we can be humble phambi kukaThixo and be honest sithethe inyaniso ezazileni zethu. Oh Jesus. Kunendawo esazalelwa kuyo, kune-altar esazalelwa kuyo that we have wandered away. Sisazothandaza abathandekayo leveki isaqala. Moyingcwele sibuyele, Moyingcwele sibuyele. Siyayazi kuriyethwa njani to your presence and we can perform that ngoba wena kodwa Moyingcwele khasibuyele. We heard Sefa okokuba miracles were happening. Inkosi sakhubeka kungekashunyayelwa kungekathandazwa, but you would perform great miracles. Moyingcwele khasibuyele. Siyasithoba kuwe. Point out to us apho sone khona asizukuphikisa, sizaqhoma izandla siguquke. Point the spot apho sehlukene nawe khona asizukuphikisa. We will humble ourselves, sithoma izandla siguquke okokuba usibuyele even in our time. We don't want to go on record as a generation of failures. Hey Nkosi. Sincede Thixo usibuyele isaqala iveki siqala with a repentant heart. Siqala with a humble heart. Sithoma izandla phambi kukaThixo. Point the spot esohlukana nawe kuso. As full wonders, having wandered away from you, point the spot apho esahlukana nawe khona. Ngenhliziyo ethobekileyo, ngenhliziyo eguqukayo, siyabuyelana nawe. Siqala iveki with a humble heart. Siqala with a repentant spirit. Moyingcwele sibuyele sicela sithandaze.